أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ubani u-Allah? Umbuzo nje straightforward. Ubani u-Allah? U-Allah uyakuphendula ke namhlanje. U-Allah uthini? Huwallazi, u-Allah subhanahu wa ta'ala yiloyo owenze njani? Owathumela isithunywa sakhe. Huwallazi arsala rasulahu, wathunyela ini? Wathumela isithunywa sakhe. Nani? Bilhuda, nokuhola nendlela yeqiniso. Ala dini walhuda, bilhuda wa dini alhaqi, nenkolo yeqiniso. Wathumela isithunywa sakhe nani? Ne-guidance, nendlela yokuphila nani? Nenkolo yeqiniso. Leyo nkolo leyo yeqiniso izokwenzani? Liyudhhirahu ala dini kulli, ukuze ayenze igqame ngaphezu kwazo zonke izinkolo. Ukuthi ayenze i-Islam igqame ngaphezu kwazo zonke izinkolo. So zonke le inkolo lezi engingabala ngingaqedi, ubuNazaretha, ubuKristu, ubuRoma, ubuWatchtower, abakhonza amadlozi, abakhonza iy'thombe, amaHindu, abathi umdala akekho, ama-atheist, ama-agnostic, la abathi umdala ukhona kodwa akanasabelo ekwenza kuyo yonke into eyenzakalayo emhlabeni, wagcina umhlaba ngokuwudala kuphela, amakhonza umlilo, whatever le wena oyikhonzayo. Uthi Allah i-Islam wayilethela ukuthi igqame phezu kwazo zonke le inkolo lezi zenu esenikhonza ngaphansi kwazo namhlanje, umdali wenu ekhona. Subhanallah. Then umdali uthini? Walau karihal mushrikun. Subhanallah. Islam izocindezela zonke iy'nkolo zamanga, iy'nkolo zikaSathane ezikhona. Bithi ubuKristu, inkolo kaSathane. Bithi ubuNazaretha, inkolo kaSathane. Bithi ubuRoma, inkolo kaSathane. Bithi okhonza amadlozi, inkolo kaSathane. Bithi ubuWatchtower, inkolo kaSathane. AmaHindu, inkolo kaSathane. Bonke labantu engibabalayo bakhonza uSathane egameni lazo zonke le inkolo lezi engikubalela zona. Uma ngabe uthi nginamanga, yenza ivideo ungi-challenge, ungicela inselelo, sibhekane ubuso nobuso, iqhuthana amakhizana. Uma ngabe wena uthi nginamanga, akusho mina, kusho umdali, naye ngiyayifunda. Liyudhhirahu ala dini kulli, ukuthi igqame i-Islam phezu kwazo zonke iy'nkolo ey'khona. Siyayigqamisa-ke i-Islam phezu kwazo zonke iy'nkolo ey'khona. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukamenzi wakho. I-Islam ke leyo. Ungakhonzi lutho esezulwini phezulu, ungakhonzi lutho esemhlabeni phansi, ungakhonzi lutho esemanzini ngaphansi komhlaba. I-Islam ke leyo ke esiyigqamisayo kuzo zonke izizwe ey'khona emhlabeni. Uma ngabe wena uthi nginamanga, uyibhishophi, umfundisi, umvangeli, uyi-archbishop, uyidikoni, ugosa, umkhokheli, umkhokhelikazi, umshumayeli, umshumayelikazi, ngithi mina inselelo ngiyayiphosa. Challenge me. Ngulindile mina ukuthi sikhulume ngobunye bukaNkulunkulu, ngoba iyona nkolo yeqiniso leyo. Zonke ezingakhulumi ngobunye bukaNkulunkulu izinkolo zikaSathane. Akusho mina, kusho iQuran, kusho ngisho iBhayibheli leli nilifundayo. Sengathi umdali-ke angasivula amehlo, asivule izingqondo, siphume kulobunyama lobu esihamba kubo egameni lokuthi siyakholwa, size ekukhanyeni sikhole ngokweqiniso, khona umdali ezohlala ejabulile ngathi
ngoba sesihamba ekukhanyeni nathi sihlale sijabulile ngaye, ukuthi mangabe efika uNokufa asithole ukuthi we are ready ukuthi le ndiza le esobe siyigibele sonke siyigibele sibe sikuma VIP seats. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.